Ngiyazi ukuthi lento engiyenzile unprofessional. Sengizame konke okusemandleni nami ukumthola. Into esesele nje ukuthi ngihambe ngiye kubo nje ngiyombheka kodwa siswapha uthe kwalokho nje ukwenza imehluko. Ngiyaxolisa kakhulu uvika ngiyazi akwazi ukuthi halo. Ngabe konke kusahamba. Uvika ngiyasakwazi ukula lapha ku talent show. Manje ama sponsor ayangisongela athi afuna ukukhipha imazi zawo. Ha. Kwakubike lokho manje pho uzokwenza njani? Angazi ngempela bongani.